wasixoxa kamnandi wasithanda wasihlonipha endimeni mina bengiyigoso lakhe kwingoma kaZwelonke angimazi unxa wakhe kodwa into engiyazi ngoStebi ukuthi mangikhuluma naye athi kimi yebo baba angiyazi inkulumo yakhe ngizothi ke Magagu njengoba nisemva kwami baculi nonke ngiyathobeka kini ngiyaniphephisela nonke ngane zakwethu ngiphinde nginibonge baculi ngiyanibonga baculi Bagagu into eniyenze kuStebi egameni likaStebi kwenzeke okungazange kwenzeke asesishiyile Magagu ahamba sibhlungu namanje nalokho kuzivusela izilonda kodwa ukuhamba kukaStebi kuveze olukhulu ubumbano kuMaskandi ngokuthi kuba kusemncwabeni ngabe ngithi kuba kikho emncwabeni bengizothi labantu abasemva kwami laMagagu ashayeleni ihlombe kodwa ngoba sihlonipha umncwabo ningalishaya ihlombe kuhlanganiswa igroup ngokuphuthuma kwathiwa kwakhiwa amakhandlela labantu abasemva kwami baqopha umlando bakhombisa uthando lokuthi uStebi ube njani ngoba into yonke ilandela umnikazi wayo into yonke ilandela bani into yonke ilandela bani nawe siyolandela lokho uyikho baqophe umlando bakoleka amakhandlela labantu ngeke ngikufihle ngikufake ngaphansi kwamacansi benze imali ewu233,000 bayithumela kulensizwa yakwanala koGwija okuyiyona esingathele lomncwabo okucacayo ukuthi umncwabo wonke kaStebi sithi abaculi banesandla kakhulu ukuthi uStebi aphelezele ngenhlonipho ngithi bese siphinda sibonga sisola amagama kunala wamathole sithi siyabonga Gwija akudlala ukusingathi imncwabo emibili kusuka ngoLesihlanu kuze ngeSabatha kumgqibelo asishoni sonke sithi siyabonga Gwija asibongi khona ukufa kodwa asibonga inhliziyo yakhe ukuthi asimene sikanjena akwazi ukuhlangabezana nathi samaciko silekelelane simfihle ngokuhlonipheka uStebi anginawo amagama amade ngiphoxekile Magagu anginawo amagama ngicela uzakwethu onamandla omunye azosho naye ngeke kube yimngedwa ngoba sikhala sonke kube ngiyazenzela ngabe sikhuluma sonke gezela kaMgube Woza machine. Mfundo washa amanzi. Mfundo washa amanzi ezintabeni. Kwanobamba. Mfundo washa amanzi. Mfundo washa amanzi. Mfundo washa amanzi ezintabeni. Kwanobamba. Mfundo washa amanzi. Asha amanzi. Asha. Asha amanzi. Asha. Asha amanzi. Asha. Woyiyeke leyo ndayi. Woyiyeke leyo ndayi. Woyiyeke leyo ndayi. Leyo ndaba, leyo ndaba. Khona umuntu othi mayeshonile. Basuzibuza ukuthi uvume kanjani ngabe uStebi uvume kanjani khona umuntu othi mayeshonile busuzibuza ukuthi uvume kanjani ngabe umfowethu uvume kanjani Hey ngane zakwethu kuphela amagama ayikho into etheni engisazoyikhuluma untanga yethu Sothole usekusho konke nami engikwaziyo ngoStebi uStebi ke mina umfana esenginesikhathi ngiphila naye ngimazi ngisebenza futhi naye ngisho ingomeni zami kukhona nje ingoma yami ethu noDlame 2019 la ngaqala khona ukusebenza noStebi ubengevi ehlonipha uStebi undodana wami ngoba mina uStebi uyindodana kimi njengoba ezalwa uMangubane mina ngathatha uAnti wakhe uMangubane uStebi ubefana nje nengane yasekhaya
ngoba ngisho izingane zami beyikwazisa kakhulu ukuthi uSicebo ubhuti wazo futhi naye ubesexhumana nje nazo kakhulu izingane zami zigqamisa nje ubuhlobo so nje ngiyafana nje nomuntu nami olahlekelwe indodana silahlekelwe sonke emndeni wakaDlamini ngicela nje ukukhalisa umsinga nje wonke jikelele nabo bonke abalandeli bakaSicebo bafowethu niyababona bahle bamhlophe njengenhliziyo kaSicebo ke laba bantu nje wabenjena inhliziyo kaSicebo ibimhlophe nje kanje njengoba ubona abalandeli bakhe ngendlela nje abengakhona ubengakwazi ukuthi inxeke komunye umuntu ubungeke futhi ukwazi ukumbona noma engasathandi ngendlela abeyiyona ngoba yonke into nje ubehleze nje ethi nje yebo baba nje okade njengoba kade nje echaza uSothole so nje ngeke ngize ngishonisa ilanga ngilokhu ngichaza into esichaziwe uSicebo kade kusile echazwa into ayiyona engiyaziyo nami ngiyabonga ngane zakwethu singabongi khona ukufa sibonga uthando lwenu ukuthi niphume enkalo zonke nizoliphelezela leli iqhawe uNkulunkulu namathonga kubo belemukele ngokuthula lilale liphumule hamba kahle ndodana hamba kahle Sicebo siyakuthanda sohlala sikuthanda mfana kithi Sanibonani. Ngiyabingelela lo nibingelelayo umfana obuya phansi olunde kwaceza. Libingelelo futhi lo futhi odala ohlala koFenisi ufika uzakweni isithutha sentombani dusela umkhwazi umfaka wakho ngikofle fofu mafuna i5 zoyithola kwaBhanya. Bafowethu angiyona igagu lokukhuluma. Ngalokho ngizoba mfishane ngalensizwa esilahlekele singamaciko kaMaskandi kakhulukazi ngikhulumela amaciko asemasha silimele kakhulu sephuciwe ngendlela esephucwe ngayo silimele nxa zonke ngoba masenza lo msebenzi siyaye siqhudelane uqhudelana ke siqhudelane kahle mina nje ngomunye wababukelayo kuSicebo naye futhi ngiyethemba ukuthi bebukela kimi ngingafuni ukuthi mangabe ngenza umsebenzi kungabi khona inoni engilithintayo akakathinta ngenze show ukuthi uma ngabe kukhona inoni akathinta ngonyaka ondlule nami kulonyaka ozayo ngizolwela ukuthi ngize ngikwazi ukugamanxa ngibe ngale kwalelo noni so ke ngalokho bekumsebenzi ubekwazi ukuthi besikwazi ukuthi sikhuthazane ngaleyo ndlela njengamanje silahlekelwe sisonke ngiyethemba ukuthi uSicebo ngiyalazi igalelo lakhe nakubanye abaculi abasemva kwami abancane abafika endimini bayabukela kuye bayabukela kithi uma ngabe esengasekho angazi ukuthi ngizothini nengithemba ukuthi ngiyabuka nami baningi nje koSicebo engibabonayo abakhona abancane abezemva kweSicebo ngiyabakhalisa abafowethu ngikhalisa abaculi ngikhalisa nani emphakathi ngikhalisa wonke umsinga ngiyakhala nje ke kakhulu engizokusho bafowethu ngingabi iminingi kakhulu ngiyacela ukuthi ngisho lokho ukuthi ifem yomculo kaSicebo ayifile singangambona uSicebo phambi kwethu kodwa njengomphakathi njengokumthanda njengoba nimthanda uSicebo nisaqhubeka futhi nimthande uma ngabe ungena ku social media usadlala ingoma kaSicebo uyidlala endaweni efanele ngeke umuzi ngeke lilale ikati eziko kubuka Sicebo siyakukhuthaza bafowethu ukuthi uma ngabe nidlala umculo wethu udlaleni akekho uSicebo ngicabanga ukuthi ngoba ningaka nje nikhona niphumile niphume ngoba nimthanda uSicebo nokubonisa ukuthi ngempela benimthanda ngiyacela sikugcizelele ukuthi singabaculi angingathi mase sihambile bese umculo wethu ubonakala ungazi ukuthi uyanyamalala phambi kwini ngicela ningene engomeni kuyo yonke indawo la kudlala khona umculo kaSicebo nodlale ku Spotify ku YouTube qhubekani nidlale umculo kaSicebo umculo uyifa eliyoze lidliwe zizukulwane uma ngabe nilenza iqiniso ngiyabonga Siyabonga kakhulu Hawu impi
semceleni Nkosi yamabhinqa, Nkosi yamabhinqa. Ngizwe emchunu. Gijima baba, gijima baba, gijima baba. iqala ngathi Foka amacingwane, ngizwe la ungakhona phuthuma bhuti. Sakhi khona impi eyenzaka. Imoto zakwaNongoma seziyahamba, umuntu wakaNongoma ufike ngemoto zakwaNongoma, ngicela aphuthume emotweni ahamba ngayo, sezihamba imoto zakwaNongoma ungasali. Uma uzazi ukuthi wakwaNongoma phuthumani emotweni zenu, sezihamba imoto ungasali. Uhamba ngale moto le inumber plate yayo uCJ72 LHZN, phuthuma emotweni ivimbe abantu. Le moto inumber plate yayo CZ72 LHZN, phuthuma. Ngizwe emchunu estage. Elini la zakhe khona ayizangawe usindlelele la. Awusuka madoda, oza amacingwane. Impi iqala ngawe usindlelele. Siya kumlando umfoko emkhuno, siya emabhuqwini, siya e-United States of Inkandla. Siyolanda. Ungizwe abanye bathi ungiswe. Utata Ndive. Ati hallelujah. Hallelujah. Ageko fanana. Ageko fanano stebi. Hallelujah. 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 Ageko fanana yeah. I call it. Okay, some lad I'm going to Basim Tabaka Sam, Gomabasim Tante from Funeral Semelika. Abang Shepamo, Fumilim Tago, Tobulan, Seswa, Azan Ganeson, and Fano Quanta was a Mendogo, Yaguas no figure, Palo Shaynyaga, Uzola Shobani, Palo Shay Sangoma, Uzo Pulapi, MC, Alapen Corner, Escotini. Semakunini ngokobukhosi zotonipa ukeza sebekezile ayeye keza sebekezile ayeye Nkosi yamagogama ayeye njengomongameli wamabhinqa ngimphambi kwenu njengamanje to pay the tribute to Inkosi yamagogama nganza kwethu sekufike mina sekufike ubaba kaSicebi endimeni amabhinqa uMaskandi into yodwa ngakho ke kubalekile ukuthi ekuhlonipheni kwethu uSicebi sibonga kakhulu amaciko ayisukumile enza kufanele ngendlela efanele nafika qala endaweni esigameko abona aconfirma aphinda sithinta ukuthi sekunakele okukhuzani umfowethu semandaba ekanye nomfowethu eke uNtencane sikubonile konke lokho amandla omuntu awadliwa kwaZulu ngiphinde futhi ngibonge amathole funeral ukuthi umfokanala ukhombisile ubuqhawe bakhe bokulandela into kaMaskandi namabhinqa siyisizwe esibukele kaphansi. I am the president of the Bhinqa nation. I'm going to lead this nation and I'm going to lead this country. Ziyakhala manje sithi umndeni awuduthuzeke ududuze nathi uphinde uduthuzeke ihlobo uduthuzeke abalandeli bomculo
ilegacy kaStebi ngizosho nje into eyodwa ngaphambi kokuthi ngithi hamba kahle Dlamini, hamba kahle Sibalikhulu. Ngiyakhalela mfowethu Thuthani Mfokandlovu, uNkulunkulu akuthathe uphile, ngoba lokho kubona namhlanje wagcina kuhamba ibhovu lakathi kade umuntu okathela ube ekholweni uThamboko lembona dala ubhodlalo samangono nenama uqubhula amanzi awungcolile lapha utogolungu zonke ingulube mhlamba akini afika qala ashiya home ashiya home. uStebi wabukela kuyibhova esakhasa efunde primary, wafunda ingezo, wafunda umculo University yomculo. Uthema ikhula ephakamisa amehlo akhe ngokwengezo nangokugcokama, wabukela futhi kumthandeni uMfokamanqele. Akufihliwa lokho kanza kwethu. Uma umfana omncane uyabuza emahawini amashinga wafica ngendlela, wabuza emahawini wayesethi uyinkosi yamagcokama, ayeye inkosi yamagcokama, ayeye. Lokho ke kumlando okomkhulu kakhulu. Sibonga umasipala waseMsinga ukuvuma neground. Sibonga kakhulu futhi nakuhulumeni wakwaZulu ukuthi afake isandla elekelele. Kodwa ke mina njengomongameli wamabhinqa, ngoba I'm the president in waiting, anginawo amandla amaningi kakhulu okwenza izinto ezinkulu engenzeka. Kodwa nanti iflege engamnikeza lona estage. Uthini kimi weKhosi FM? Senze nampungile ifu, kade ngana wanishiya. Ziyakhala manje. Engakushaya ku Dr. Love. Kuyadiyazela manje kuyisigora kunjalo. Leli flege ngizocela ukuthi oyilunga lomndeni asondela lithathe liyisymbol yokuthi mina njengomongameli wamabhinqa ukube bengiphethe izwe noma benginesikhundla esithize kuhulumeni, uStebi ngesigameko ahambe ngaso nokumangala kwethu siyizwe nokusukuma kwenu mabhinqa ningizimu Afrika kwaze kwa inyembezi zazathela isihlalo sikaZulu safona isilo sathi macingwane inyembezi engake zani ngathi kuhambe elinye lamankonyana akho bayede lakhipha ithimba endlinkulu obaba uNyandeni, obaba uMhlongo nomfowethu 3 second nami no Royal Chancellor ubaba Melusi Zondi ukuba sizokhala emzini wakwaDlamini nasemzini waseMaqhunwini. Ngicela lokho abantu bazi ukuthi umlando womuntu eselele ukhuluma ngaphezulu koba kuba ephila. uStebi akafani nabanye abantu. Ayeye Stebi, ayeye. Kuyaqala emlandweni ukuthi kwenzeke into enkulu kangaka, ukhale kuze inyembezi zithela isihlalo sisukume sithi nanku umswane bomacingwane gezani izandla senikhale kakhulu, nanku umswane boDlamini gezani izandla senikhale kakhulu. Ngicela oyilunga lomndeni azomukela nanti iflege eliyisymbol yokuthi uStebi, if I was the president of this country, I was going to give uStebi a state funeral. Ungiyekise zonke intombi zami benginazo, angiyekise umjolo ngathandana yini.